njengomshoza kanje. Umshoza mfethu angiboni mhlawumbe khona omunye oyokwakhipa inamba edlule yamshoza ikotesi. Ngisho ungayikhipha inamba yothando mfethu, ukhulume ngothando, ugeqe amagula mfethu, usho konke mayelana namaradio mfethu enambeni yakho. Kodwa once kwangena ethi ngogqoka isigqoko mina uyangihlanyisa, ngakubona for the first time, bavele ngasangana ikhanda. Cabanga labula yini futhi bakhombisa ukuthi lo muntu owashaye le namba wasekazi, leya namba leya forever green, ungayishaya leya namba noma inini isalasta namanje. Cabanga leya namba was released when, and even today mawuyidlala everybody went go crazy. Angizwangithola bafethu kahle kahle umculo owenziwe uThando Kgathi kuleyo level leyo. Angizwangithola yomshoza njengoba ngichazile nje bafethu. Hayi Thando Kgathi mfethu fire mfethu. Indlama umageba uvula bangene, ungena banqume ingqwele kamgwagwa, ukudla ngobhuqu khuphuka intaba mhlophe. Wonke umuntu maye ngibona edubane impirango wemageba.